UDumakahle iphathasi lesizwe usethole ukugxekeka egxekwa umlandeli ey'nkundleni zokuxhumana mayelana nokubhala ingoma eyodwa iminyaka ilandelana. Lo mlisi bese eyidalula le ngoma akade ekhala ngayo ukuthi uDumakahle ngathi useyibhale kakhulu kusukela ngo-2021, 2022 nango-2023 uphinde wayibhala no-2024, 2025 mhlawumpe uzophinda ayibhale. Le ngoma ikhuluma ngosibali. Laba abasondelene noDumakahle animkhuze ngempela manje, animkhuze. Ngo-2021 wathi uthanda osibali wedlula abafowenu. Wabuya manje ngo-2022 uthi-ke waswenka kahle sibali, waswenka ngathi ukhipha izinyo. Usho ngoba kuzoba u-2023 nje. Sho ngoba kuzoba u-2023 nje. Wesitshela indaba zokuthi sibali kuthiwa umkopa kahle udadewethu. Hayi akaseke manje ngosibali. Ngo-2024 sibala wangipha impahla zakho ongasayigqoki. 2025 sibala ulobolile phela. Wozolobola ekhaya. Safa wosibali. Hayi kahleni bafowethu. Anisawazi ukukhompoza.